Sibingelele, sibingelele. Kule video sifisa ukukhuluma ngezimpawu zokuhlonipha umkhwenyana wakho. Kahle kahle sikhuluma nomuntu wesifazane la oganile, onesigcawu, owakhishwa kubo wazungeza isibaya naye wazobikwa emsamo kubo kandoda oganile. Sikhuluma nalomuntu wesifazane. Khona izimpawu zokuhlonipha umkhwenyana wakho noma umyeni wakho. Nazi-ke iy'mpawu eziwu-4 ezihamba phambili ekuhlonipheni umyeni wakho. Number 4, ukuphekela indoda uyilethele nge-tray, uyiguqele. Ayikho into emnandi endodeni njengokuthi idle ukudla okuphekwe unkosikazi wayo, okudlula esandleni sankosikazi. Ngisho ngathiwa yi-rice nekabishi elimhlophe, kodwa kumele liphekwe unkosikazi. Kuthiwani? Lehle esiphundu. Ayikho into ekunika ukuphila njengendoda njengokuthi udle ukudla okuphekwe unkosikazi wakho, okuphekwe ekhaya. Indoda ingahamba idla konke ukudla okungahlambulukile la ngaphandle, ukuze nje nokunye kuthiwa khona la kudluliswa khona ukuze kuthengwe kakhulu abantu besilisa. Indoda iyaphekelwa, ilethelwe nge-tray, iguqelwe. Uma ukuthi usuyakhala ukuthi amathambo awasavumi, shuthi kumele ukuthi ungayinqabeliki uma ifuna ukuletha omncane ozokwazi ukuthi akulekelele ukuthi aguqe. Kuzothi number 3, indoda ayigagulwa ngegama. Awukwazi ukuthi wena uzobiza iy'ngane zakho ngamagama, nendoda yakho uzoyigagula ngegama. Kuyafana nokuthi yabo uma ubiza indoda yakho ngegama, kuyafana nokuthi wemfana ozala, usuke uyibiza kanjalo. If uyigagula ngegama nje, usuke uthi wemfana. Naye uma ikugagula ngegama, usuke uthi wentombazane. Indoda inamagama awu-3. Usungakhetha ukuthi ukhetha liphi kulamagama awu-3. Number 1, isibongo sayo. MekuwuMakhanya, uma uyibiza ngoMakhanya. Number 2, isithakazelo. Mnguni, uma ukuthi yakwaMakhanya noma yakwe noma yakaQwabe noma yakuphi. Number 1, baba kaSibanibani, awuyigaguli ngegama layo lokuqala indoda njengoba usukubiza izingane zakho. Futhi nayo indoda ayivumelekile ukugagula unkosikazi wayo ngegama. Unkosikazi unamagama awu-2. Isibongo sayise. Uma ukuthi uyise wakaKhumalo, unkosikazi uma sefika la ekhaya simbike emsamo, sizothi uMakhumalo lo. Uma ukuthi wakaKhumalo ubaba wakhe. Ngisho emsamo sizombika ngesibongo sayise, uMakhumalo, uMamkhize. Not ukuthi unkosikazi umgagule ngegama. Ngisho ekhaya abantu abasekhaya, unkosikazi ogabamgaguli ngegama, bambiza ngesibongo sayise wakhe. Bese kuzothi number bese kuzothi elinye igama losibili unkosikazi ongambiza ngalo umaka sibanibani. Not ukuthi nigagulele ngamagama ekade ingane ezincane, umfana nentombazane. Ninika siphi isithombe izingane nizele. Bese kuzothi number 2, indoda ayithethiswa kodwa uyayibonisa. Ayikho into ekwehlisa isithunzi njengokuthethisa indoda. Yabona uma uthethisa indoda manje ube nesigina nje. Uma uthetha manje ube nesigina nje ongasazi uvelaphi. Indoda uyayibonisa. Ngisho ngathi uyinenkani kanjani, kodwa uma eqinisweni uyibonise. Uma ukuthi kumele ukuthi uyiyeke ithi kwehla kancane uphinde uyibuyele, uyaphinda uyibuyele, uma eqinisweni uyibonise indoda. Uma ukuthi indoda ngempela izokuzwa uma ukhuluma iqiniso, not ukuthi indoda uyithethe usuyisuke phansi uye phezulu. Kwehlisa isithunzi leyo nto leyo, futhi idala nesigcwagcwa. Uyathetha nje wena, uyathetha nje wena. So ukungayithethisi indoda uphawu lokuyihlonipha, kodwa ngokuthi uyibonise. Uzothi number 1, if unomkhwenyana uyahlukana namabhlukwe, namawigi, namaruji, nezigqebhe, nama-leggings. Kumele kube khona umehluko phakathi kwankosikazi nentombazane. Awukwazi ukuthi wena ngabeka intombazane la, ngibeke wena unkosikazi, kube into efanayo. Lezi zinto engiyibalile, amawigi, amabhlukwe, amaruji, ama-leggings, that is a sign of umuntu wesifazane othanda izinto. Awukwazi ukuthi wena ungabuka njengomuntu wesifazane othanda izinto, ubuke njengentombazane usuganile. So uyayihlonipha, uyasihlonipha isithunzi sendoda yakho, ngoba uzothi ufaka lezi gqebhe zakho lezi nama-legging bese bakushayela ikhwela abafana, usuwehlisa isithunzi sendoda yakho lapho. Bese lokhu uthi ngishadile, ngishadile, bathi angingeni leyo nto leyo abafana, usuwehlisa isithunzi sendoda yakho. Yabo dithami, angingeni leyo nto leyo. Ethi oyishayile akakayidli. Ususehlise wasibeka phansi isithunzi sakho sanyathelwa abafana. So kumele kube khona umehluko phakathi komuntu ongunkosikazi nentombazane. Uyahlukana nalezi zinto lezi engiyibalile ngoba that is a sign of umuntu wesifazane othanda izinto. Siyabonga kakhulu.